Kunabafethu abashiya nethemba lokuthi kuzolunga. Ihliguquka inhlabathi emalibeni ngenxa yemphefumulo yasiblathela ifumbethizeleze. Uye wathi umfundisi kumina abantu abami izimpumelelo ningayifumananga namhlanje kepha nobonga uvuka umphefumulo usahlangane nenyama. Yengamphendula ngathi mfundisi neminyaka engama-45 ngisanhlamvana kepha impumelelo kangiyazi pho ngawubongelana umphefumulo usazoqhubeka uhlupheka. Uye wafakaza omunye umfethu wathi yazi ungaphumeleli kwezinto zethu wenza sibe neselimu komakhelwane. Uye kwafika ingilosi phakathi namabili yathi bantu abami liyanishonela ilanga inkinga niphila impilo yamanga ngiyamangala. Lamaze ungaphathisa umdala athi bantu abami anolongisa izinto zani sisaphila ngoba ngale kwethu nasenavuka wena vula amehlo. Bantu abami ngisacela nivala iminyango nasi isimilo nenhlonipho ukuphuma. Uye wafakazi babumethi umntana makukho kudlula umthandazo. Ufakazi walokhu umuntu nentumbe zenyanga nezangoma ufica isiphambano silotshiwe eminyango usho nabo lezi zinto abazenza abazenzi ngokwazi kwabo kepha ulwazi lomdala. Wamemeza omunye wesifazane. Siye sathumela inkondlo ngenhloso yokulandelela ubani lokhalayo. Uye wathi kuthina ninasibonga khona yedwa ngaxazulula lenkinga engibhekene nayo. Uthe ngakaqedwe wangidonsela ngasendlini yangasese la ngibhekeza khona isilo sabantwana. Uthe kumina leso silo sabantwana engangibahushula ngehora lobumnyama mhla ngilandela izinto zobumnyama. Wafakaza omunye wathi leso silo songumuza ukushona kwelanga. Ngoba mina lishona ilanga ngingalilanga ngowesiliso sibiza ubaba kumina. Ngiye ngabikela umama lodaba silomlisa ngiyena wangikhulisa kunamhlanje ngiyena isisekelo salomuzi. Ngiye ngathatha intambo ngayibamba ngayiyeka ngakhetha ukubaleka ngoba lempilo bengiyiphila kuyona impilo bengiyifisa. Wafakaza umfundisi wathi mntanami ningibona ngithule kangaka njengoba nami ngiyisoni. Le ncwadi engcwele ngiphethe iyona seyoba ufakazi phambi komdala. Zamemeza indonga zasejele. Zathi ngikhathele ukufukamela imphefumulo engenacala. Ngoba izinyembe zabo sixoxa indaba la ngaphakathi. Abanye sebahambe emhlabeni kanti abanye imphefumulo yabo isaphila. Ngoba inokufika njalo ngehora lobumnyama ithi bengisacelana isikhuleni asiyazi into esayiboshwelayo. Uthe ngakaqeda ingabona wesiliso behlele khonini. Ngiye ngathumela inkondlo ngenhloso yokulandelela ubani lohleli la. Uye wathi kumina mbongi ngoba ngiboshiwe ngoba ngaboshela ukuthi ngafunda ngagogoda kepha ungabikho amathuba omsebenzi khona okwangivalela ngaphakathi. Ngathi nami le mfundo ngathi ayisenamsebenzi. Wangibuza omunye wathi mbongi ukushiso yini lokho ngamthuma kaSibiya namathebuli ubuza ingadi zakho ngoba inecucu zokufunda pho ingane ingasebenzi. Nazo sopheza imtshelo uthola izinto abayiphethe namsebenzi wamanje usasebenzi ngokuthi ufunde kangakanani. Usebenza ngokuthi ubani kanti uthi wena wazana nobani. Wamemeza omunye wesifazane. Wathi inkosi enkantolo ngicela ukugula kwebuthi likajele nginecala. Isimo sami nginabantwana abathathu engabathwala ngaqede ngangabazali. Uthe engakaqedi yathi inkosi enkantolo unganokushula weziso usesemthethweni pho ngakubophelana. Wathi inkosi enkantolo inkinga lemphefumulo nokungihlupha njalo kanye ngibulale labantwana ngiyobakhulisela ngale ngaphesheya. Wasukuma wabheka phezulu umprofeti elandela ingoma yesiprofeti. Wathi mama ngibona igazi esandleni sowesiliso okumithisa amaqedane wabaleka. Wathi mama ngokuqaphela kuningi kuyehla ngenxa yemali. Wathi abanye behle emzimbeni ngenxa yokungabi namali. Wathi abanye behle emzimbeni ngenxa yokusebenzisa umzimba ukuze bethole imali. Wathi abanye babe nemali behle isithunzi uma belahlekelwa imali. Wathi abanye kwehlone mbeza ngaphakathi uma bengenamali. Wathi kweminye imizi kwehla amabhokisi emhlabathini ngenxa yemali. Wathi kwabanye besifazane kwehla uthando nesimilo uma uthandiwe bawo belahlekelwa imali. Bantwana nizokhula nifunde, nizokhula nikufunde. Lawa ngamazwi ayikhuluma umuntu omdala ekhathazekile emoyeni engaphathekile. Wathi bantwana yibithuna lendlala kaliko. Wathi kepha nginezeni izasokuhlulela abadayisa ngomzimba emgaqweni ngoba isizwe asikonede. Wathi bantwana nizokhula nifunde, nizokhula nikufunde. Wathi omunye singamantombazanyana semancane abalekela ukuziphatha hayi ngoba sazenza ukuthi asibalekela umzimba bempilo. Thina saphuma emakhaya sibalekela ukuhlukumezeka kanti abanye babalekela ukuhlupheka. Mina phutha ngifuna ukuqambisa amanga noma ngathi ubukele phansi kodwa ngophethe imali nami iphendi ngilibeka phansi. Thina sakwazi ukuphila nokubezelana ubuhlungu okudlengula ngomalume bethu sakhetha ukuthula hayi ngoba sasithanda babe sithembisa ukufa. Kodwa lokho akuzange kusisize ngalutho ngoba sabalekela ukufa kwenyama sabhekana nokomphefumulo. Kanti nothisha nabo siyajola nabo masifuna amasentshana okuthenga isidingo zethu anginempilo izidinga imali ukuze iqhubeke. Singamantombazanyana semancane abalekela ukuziphatha hayi ngoba sazenza ukuthi asibalekela umzimba bempilo. Uma ningibona ngingaphumeleli ngicela ningamangali ukuthi isibungo nesiqalekise ngisithole emndenini ziyacindezela impumelelo yami. Engathi nempilo ifuna ukukhohlakala imukwazi ukuvumela umlomo udala okubi nokuhle. Sisinikele utshwaleni nje kasithanda ukuthi utshwala usuphenduka umngane weqiniso okuthini. Ningangihluleli ngoba nisathi sizasami ukuthi ngifike kanjani la ngikhona. Umfihlo Umgqumo omnandi ngiyabonga.